bezini. Ufasile ibhande legolide. Futhi uhlele esihlalweni sethu. Mehla khavutha amalangabi. Kanti wena ungubani igama lakho? Kanti wena ungubani igama lakho? Heavenly Father, sesikhona. Sesize kuwe Nkosi yamakhosi. Sesize kuwe simakade wezulu. Sesize kuwe besizokudumisa. Sizothi wena wethu ngcwele. Elshadai, my God, Elshadai, you are my King and my God. You are everything to me. Elshadai, Elshadai, Elshadai. You are mine. Oh my God. You are everything to me. Elshadai. Elshadai. You are mine. Oh, just you are everything to me. Hallelujah.